Kunento ebengifisa ukukutshela yona. Ngabe ke indaba ezimpikeleyo zawuthi Hayi bengifisa ukukutshela baba ukuthi ngelanga lamalobolo lenkomo eyalahleka azange ilahleke kahle sayithatha sayisa ekhabo mama yayohlatshwa khona. Isizathu esasenza lokho ukuthi ngangafuni ukuthi ishiswe empepheni cause ngangikholela ukuthi leyo nto leyo ingangivalela impilo yami ngoba mina ngangafisi kahle ukushada nawe but kwaphoqa ngenxa yesimo sasekhaya. Sanibingelela bonke babukeli be-Black Live TV kolunye uhlelo lithi sikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje sihleli nodadewethu othi kunemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona? Yebo sawubona mama. Unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli be-Black Live usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Okay, sanibonani babukeli. Ngiphuma eScottsburg. eScottsburg. Yebo. Uhlaliswa yini ke noLungstar la ihlalweni seyimfihlo? Isihlalo sobukhosi udliwa yini? Kuningi kodwa nje engifuna ukuzoconfessa namhlanje kubaba wakwami ukuthi ngifuna ukuconfessa and benginesicelo sokuthi ngicela isihlukaniso ngenxa Ima wethu. Wasigijimela. Okay. Mina na ngisho mina uthi wasigijimela sifuna usithathe usibeke endabeni. Okay. So mawuthi ubaba wakho usucela divorce so umuntu oshadile naye. Yebo sishadile. Nishade isikhathi singanani? Sesino 3 years. No 3 years nishadile. Yebo mama. Okay. So kulo 3 years khona imfihlo. Yebo khona imfihlo. Iqala phi imfihlo? Imfihlo iqala ekuthenini ngalelanga lamalobolo kwalahleka inkomo le eshiselwe impepho emsamo. Sakhuluma sinomama wami ukuthi ngoba mina kahle ubaba ngangamthandi. Kodwa umama wami sakhuluma sabonisana ukuthi ngcono ngiqhubeke naye ukuze ezongisiza ngamafizi wasesikoleni angikhokhele irent nokudla kanjalo. So ubaba wasekhaya umuntu right financially? Yes, umuntu right uyasebenza. So navumelana noma wakho? Yes, umzali wami. Okuzalayo? Yebo mama. Wathi kena qhubeka umthande khona ezokukhokhela. Yebo kunjalo. So manje ke kwathi ngelanga lamalobolo kwalahleka inkomo. Abantu bazi ukuthi iyaduka but kwakuyinto thina esiyenzile ekhaya ukuthi inkomo inyamalale ukuze ingazukwazi ukuhlinzwa ishiselwe empepheni cause ngangibelieve ukuthi makuze kwenzeka lokho mhlambe ingahamba ingivalele izinto ukuqhubeka nempilo cause mina ngangazi ukuthi angiphelelanga kuyena. Ngimsebenzisela ukuthi mina ngizuze lokho engizozuza ngaleso sikhathi. Pho why wangamsebenzeli uzuzo lokho ozokuzuza kodwa ningaze nifike emshadweni? Ingoba ngangafisa ukumkhombisa ukuthi kahle angikho kuyena ngangifuna akholwe nje ukuthi ngiyamthanda ngempela. So after amalobolo nenza umembeso nenza konke umbondo nacaca nenza konke? Yebo mama sakwenza nje konke kuyimanje nje ngibiza isibongo sakibo. Okay. Yebo. So manje ke ngoba uthi uzoconfessa uzomtshela yonke lento ukuthi inkomo ayilahlekanga yini okunye futhi ufuna umtshela kona? Ngifuna ukumtshela nanokuthi hayi ukuthi ingane bengingayitholi ukuthi bengenza sho ukuthi ngiyajova ngiprevent ukuze ngazi ukuthi angikhulelwa angibi nayo into ezongihlanganisa naye ezogcina ingibamba ngoba kahle bengingafuni ukuthi ngiphile naye impilo yami. Okay. Seems like yena umyeni wakho umuntu oneqiniso ofuna ukuthi nakhe. Yebo. But wakha nomuntu wrong. Yebo mama. So manje mawumchaza yena ke umuntu onjani? Umuntu olungile oyabathanda abantu uyathanda nje into straightforward. So awubona ukuthi mhlawumbe ungakhula o ungafunda ukumthanda? Angiboni seside isikhathi ngoba saqale sajola ukuze angishade. So ngiyazama ngayo yonke indlela ukuthi mhlawumbe ngilakho uthando lwakhe but nje ayi. So manje usuyitholile zonke lezi zinto uyasebenza? Angasebenza kwamanje but yebo sengigraduated last year. Okay, so waphindela kuma wakho wazosho ukuthi uze ku-Black Life uzomtshela manje ukuthi lalela lento ade sithi siyayakha ayikho. Ngoba singimtshelile umama ukuthi sengifuna ukuconfessa manje kubaba ukuze ngizokwazi ukuphila impilo yami because mina sengifuna ukuhamba manje eduze naye. So uma wakho uyivumelile yonke lento le? Uyivumelile but ekuqaleni uqale wangayivumeli
kodwa ngokuthi ebona isimo ukuthi shuthi ngizoqeda umatric ngihlale ekhaya ekugcineni wabona ukuthi ngoba nali ithuba liyavela angilisebenziseke. Okay, i-relationship kamkhwena wakho noma wakho injani? Umkhwenyana akanankinga nomama uyamthanda. Umama yena uyamthanda uyafisa ukuthi mhlambe ngingagcina siqhubeka naye nempilo but inkinga ikumina ukuthi angimthandi yena umkhwenyana wami. Ukhona osuthandana naye manje? Yebo khona. Okay, so that's why uzela ka Black Life. Umbona ukuthi umendleleni. Mayinqaba ubhuti omaye kubopha ethi phela umqambela amanga wakwenzela yonke into. Sengikhulumile nalo engijola naye manje willing ukuthi mhlambe umkhwenyana makuukuthi uyafuna izinto zakhe back willing ukuthi angikhokhelele ngala. Manje lo jola naye manje uyazi ukuthi isituation kanjani? Yebo mama ngamchazela konke. Wamchazela konke yena uzokuthemba kanjani ke? Uyangithemba ngoba kuyimanje uyangisupport. Okay. Yebo. So yonke into yenzayo manje uyakusupporta. Unesiqiniseko esinganani ukuthi mase uthola i-divorce akuyona into azophinda ayiphinde ayibuyise kuwena kuthuke ngayo? Ngeke ngazi ke but nje okwamanje kusahamba kahle. Sahamba kahle. Yebo. Okay, no sizomthinta umyeni wakho simazisa ngalolu daba. Yebo. Hopefully uzovuma naye ne-divorce mayinqaba. Kobe sekusele ngakuyena ngoba phela mina ke angisaziboni naye. Yebo. Okay. Abantu bakubo nayi relationship nabo? Yebo nginayo relationship nabo. Injani? I-right, angifuni uqamba manje right. Yebo. So kahle kahle ushiya umndeni omuhle. Ngingasho kanjalo. Cause bayangithanda nje. Yeah, bayangithanda. Ayikho mhlawumbe ispace or iphisanyana encane ukuthi ungamthanda noma iconsinyana nje? Angiboni uNkulunkulu wami angiboni seside isikhathi sinaye kodwa nje angiboni lutho. So ubulala naye? Kodwa kokunye mhlawumbe ngimbalekele yabo yeah. And ibek understand lokho? Ubek understand yebo. Engenankinga. Buka such a patient man. He's very understanding shame. Has he ever cheated on you? Kuukuthi nje anginakile lokho ngoba ngiyazi vele ukuthi angimthandi noma ngabe uyacheata anginindaba. So nje bengingagxilile kuyena kahle kahle. Ay ngizwa kahle. I know simthinta umyeni simazisa ngalolu daba. Sabona njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungisela waka Black Life TV kuhlelo luthi sikhipha izimfihlo singabaza ukukhuluma? Yebo hayi ngena nabo. Okay, la e-studio ngihleli nonkosikazi wakho othi kunemfihlo afisa ukukutshela yona. Sacela umlalelo. Ungibambele kanje. Sawubona baba. Yebo njani mama? Ngiyaphila njani? Ngiyakwazi. Hayi ngikhona. Kunento ebengifisa ukukutshela yona. Ngabe indaba ezintekeleyo sawuthi Hayi bengifisa ukukutshela baba ukuthi ngayelanga lamalobolo lenkomo eyalahleka azange ilahleke kahle kahle sayithatha sayisa ekhabo mama yayohlatshwa khona. Isizathu esasenza lokho ukuthi ngangafuni ukuthi ishiswe empepheni cause ngangikholela ukuthi leyo nto leyo ingangivalela impilo yami ngoba mina ngangafisi kahle kahle ukushada nawe but kwaphoqa ngenxa yesimo sasekhaya. awume uyazizwa wena ukuthi Yebo ukhuluma nami sekuyihlala phansi yebo baba. Angicela ngicela ungakuphathi kabi. Ngoba uyicabangela imizamo cabanga sesiningi isikhathi yeke wahlala phansi uyicabanga. Yebo ngangayicabanga baba. Wemfazi. Yebo baba. Ungalinge Ngize la kwa Black Life TV ukuze awuzongitshela ngicela ungize baba. Sesiningi isikhathi yenza Ngiyaxolisa bengize la ka Black Life. Yebo. Uyakhumbula ukuthi wena wabamba ifoni ngaphambi kwami. Yebo. Wayidropha ngaphuma wayibamba ngabamba
umuntu okhuluma naye eceleni. Yebo baba. Akukhumbula lokho. Yebo ngiyakhumbula. Lokho wawukwenzisa ukuthi vele yazi isipenhlelo zakho. Akukho njalo. Bengizocela sikhulume. Buka-ke wenjalo. Akho divorce ngengithatha. Akho divorce njengithatha. Bowufisa ukuthi kwenzeke kanjani? Ngoba ufisa ukuthi wenze kanjani mina ngoba bengisithathile isinqumo manje. Ngiyabonga sisi. Asisimzami futhi. Alright. Ish. Yebo. Hi Buti, akazi noma i-network yini noma inqamukile i-call. Lento longitshela. Ngiyizwa. Ukhuluma noLungsta la. Yebo. Ngithi-ke na ngibona i-call angazi noma inqamukile noma uyidrophile yini. Ngidrophile. Okay, usathanda ukukhuluma nonkosikazi wakho? Angisathanda izinto. Uyangibhedela lona. Ngiyakuzwa la ukhuluma ukuthi-ke na bekuba khona ama-calls awadrophayo kodwa unganaki. Kwesisikhathi umbambe. Wakwahlala naye phansi umbuze. Ngahlala ukubonisana naye athi umuntu ophilayo ongitshela ukuthi akathanda namba okuyinamba engasiyibike leyo. Okay, so uzizwa kanjani ngoba ezokutshela ibhomu elingaka ethi ufuna i-divorce? Kuhlungu ngiyaqhuma ey'ntweni ey'nalo mina ngizobona ukuthi yona ndlela okungibonga lapho uyangibhedela. Because uyasho ukuthi-ke nasesikoleni etertiary bekhokhelwa wena usegraduate-ile and usebona ukuthi sekutholile la kade kufuna sekuyisikhathi sokuthi nihlukane. Kusho ukuthi yona ndlela ngibonga ngayo. I know, sizwelana nawe but siyaxolisa ukuthi you're going through all this. Siyabonga kakhulu ukuthi uyibambile i-call yethu. Akulungile. Okay, bye. Awuzamlimaza umyeni wakho. Hawu Nkosi yami. Kusemhlabeni. Wow. Bengayilindeleke le. No, kodwa uyezwakala shame ukuthi umlimazile. Ngiphathe kabuhlungu. Ngilimaze kakhulu. So wethu bengifisa manje ukuthi since esazi sihlanganise imindeni sibone ukuthi siyapi. Impahla angithi nemuzweni. Besingakabi nawo umuzi bengisahlala ekhaya kibo. Obuhlala kubo. Okay. So busuyibhakishile ezinye ngoba phela I'm sure immediately uzofonela bakubo. Busuyibhakishile. Akukho lutho nje okwami okukhona endlini. Bengilibele ngithutha kancane because bengazi ukuthi ngizothatha lesinqumo manje. Ubuthutha kancane uyapi? Ngikusekhaya. Oh. Sengisho ukuthi ayusumuva on to. Bengisekhaya. Okay. But-ke asithemba ukuthi uzokwazi ukuthi aphole ubhuti athole naye umuntu ozomthanda. Ngifisela inhlanhla ngoba umuntu o right shame. All right. Kodwa mfethu awubona ukuthi uzoyisola mhlawumbe. Lutho mama, lutho. Uhappy la ukhona? Kakhulu nakuqala. Yo. Ay niyizwela-ke babukeli ba-Black Life TV uthi uhappy kakhulu kunakuqala uncamela yona i-divorce. But bakithi uma ukuthi umuntu siya ngey'nhloso ey'hlukile ungena ngothando. Ngcono simniyeke bakithi athole uthando yena. Wena kuqhubeke ney'nhloso zakho. But-ke su-Black Life TV sonisupport-a njalo-ke enqumeni eniyithathayo. Senze sure ukuthi-ke niyalithola nosizo eniludingayo. Su-Black Life TV siyabonga kakhulu ngoLungsta ngithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Is there